Yiso leso sikhathi siphinde sabuya futhi nansi enye episode yohlelo lakho olithandayo silibiza ngokuthi uStar Wami. Mina ngingudlala Matifane, also known as the next biggest thing la eMzansi. Uyazi ukuthi njengoba sihleli kanje phansi sokhuluma iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta abantu. Kungenzeka ukuthi wena unomuntu wakho okufihlile and manje ukhathele ukufihlwa, ufuna ukuvela obala, or uthandana nomuntu kwenzela into ongayiqondi kahle. Uza la just to find out ukuthi kwenzakalani phakathi kwenu nobathathu. Kuyenzeka-ke futhi nibe bawu-4 depending ekutheni lo mjolo eniwuqalayo noma lento enisuke niyenza ngaleso sikhathi ifaka abantu abangakanani. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, phinde futhi ushare i-channel yakho esiyibiza ngokuthi Umjolo Show. Celeni kwami khona usise Sinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi ubani lo Sinaye la nanokuthi ihamba kanjani indaba yakhe. Dadewethu, Yebo. nayi into yamahhala. Ngiyaphila mama. Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila. Uzwile ngiyi-introduce uMatifane unaye usisi ubani? Igama lami nguPrithzi Mazibuko. Prithzi Mazibuko. Yebo. Ngiyajabula ukuthi ngibe nawe ndasho namhlanje sizokhuluma ngendaba yakho. Abantu abaningi abafika la basuke beneyigaxa impela. Ngiyacabanga ukuthi nawe nje obula khona mhlawumbe ufuna ukuthi usixoxele kona then sibone ukuthi kuhamba kufika phi. Yini ekubeka la namhlanje? Kahle kahle la inkinga enginayo khona ubhuti engihlangane naye uSibusa Jola nje asijolanga isikhathi eside ngoba vele umuntu oshadile onomuntu wakhe. Okay. Shuthi mengijola nalo bhuti lo bese ngiyamtshela ukuthi nginenkinga yomsebenzi, umsebenzi angiwutholi, sengihambile endaweni kodwa angiwutholi. Angithembise ukuthi ke khona la ezongizwela khona la esebenza khona ngoba vele usesikhundleni esiphakeme uzongifaka. Hayi ngihlale ke nje kuthe ngolunye usuku ngizwe ngekhole ngifonela ethi angilethe ama-document ami ufuthi ukuhambisa i-CV yami. Ngihambe-ke ngiye kuyena sihlangane naye ngoba ngisendele location sahamba sayakohlala epark emotweni yakhe. Mengifika-ke emotweni yakhe asayikhuluma indaba leyo yama-CV usefuna ngimnike, ngase ngamnika ngoba nami bengenzela ukuthi angisheshisele ngikwazi ukuthi ngingene emsebenzini. Okay, imaki ngicela ukungena nje emlomeni. Uyasuka endlini uphethe ama-documents wakho wonke. Uyafika kumabulala lapha uyawathatha ama-document but at the same time ufuna nale eshefiwe u-CV. Ayishefiwe ngalelo langa? Yebo yayishefiwe lelo langa ngamnika futhi ngoba ngifuna ukuthi angifake emsebenzini. Kanti sothi sisenza nje leyo nto leyo sengimnika qhamuka unkosikazi wakhe asibambe nje ngisabhizi ngaphezulu nalapho. Afika ngishayeke ubhuti lo angalamula ngenze lutho, ngiphume emotweni ngibaleke ngishiya isikhwama sami nefoni nama-document ami ku-file asale kanjalo. Bese ngiyamfonela kuSibungu ngimtshela ukuthi bengisacabanga nje angisize ngikwazi ukuthi ngibuyelwe into zami ngoba obuhlungu kakhulu kwasala ngisho iphenti lami and abantu besifazane bagangela ngazi ukuthi uzolenzani unkosikazi wakhe iphenti. Wanginika-ke uSibungu inamba ngase angicelanga inamba. Ngakhuluma naye wase yangiblokha wasethi impahla zami ayithathwa ngoyena, wanginika inamba yankosikazi wakhe. Unkosikazi wakhe mengimfonela ngithi ngicela angibuyisele zona lezi zinto lezi ungitshela ukuthi angize ngizoyilanda endlini kuyena zikhona lapha kwakhe. Manje inkinga angeke ngize ngikwazi ngoba amaphoyisa bengawafaka manje ngicabangela isithunzi sami sokuthi mesifika lento emakhaya ukuthi mina ngijola nabantu abashadile ngenxa yomsebenzi. Manje bengifuna ningisize ngikwazi ukuthi ngithole into zami ngoba ngiyasaba ukuya ngedwa. Imaki. uSibulo into yenu bengingakabi umjolo oqondile, benisanda nokwazana. Then wena ngokuba desperate usheshe umtshela uSibuko ukuthi hey ufuna umsebenzi. So okay, umbuzo engifuna ukubuza kahle kahle ukuthi wengakaza lale nawe before niqala lento yenu yomathandana but ukuthintile esethi lethe i-CV? Hayi cha, ubengakaza lale nami kodwa nje ade sengihambisa i-CV ngamnika bandla. So umama-ke manje uqhamuka kuphi? Mawubheka wena it was a trap noma mhlampe umama weyazi ukuthi uSibuko unokupaka kuphi noma imoto wayi-check-a somewhere then wazithela kunini? Mina mangicabanga mhlampe wayesola ukuthi ukhona umuntu azwana naye. Mhlampe wasatricka nemoto ukuthi ikephi ngaleso sikhathi wamlandela-ke. So mefika ngikuze umention indaba yokuthi wafica ungaphezulu. Lenzani nisasejusana noma laseliphakathi? Cha, laseliphakathi nje ukukhuluma iqiniso. Ngoba nje angitholanga isikhathi sokuthi ngicoshe nephenti lami, iphenti lasala lapho kanjalo. Nhlanhla leyo ngangigqoka ingubo, kusho ukuthi kube ngangigqoka ujini kakuyosala konke lapho. Yema uphuma nje emotweni
akukho phendi iyazihambela nje une-feeling yokuthi bebekwenza but uyogibela etheksini. Yeah. Eish, ingeke bafethu. So le episode iyabiza-ke le episode iyabiza-ke le episode mfethu yonke lento mfethu. Ima-ke tell me i-experience yakho during le process kwenzeka lento lena yini oyicabangayo uma ngabe sowusuka la ukuthi uSibu mhlampe ubevele efuna ukulala okay noma umsebenzi uwutholile-ke after yonke lento? Angutholanga wangibloka. Angutholanga nje umsebenzi uthina nje wekade eyifunela inkomo kuphela. Wase ngigoqa ukuthi kuzongitholela umsebenzi. But I'm failing to understand because wake wamqoma isikhashana so wengayithola mina ngicabanga ngisho yathi wakufikanga la noma mhlampe ngoba vele umuntu onomfazi. Wengayithola vele inkinga mina bese ngimnikela nokuthi asheshe angifake sengi-desperate angifake emsebenzini. Eish manje udliwe umsebenzi idololo nento zamazikho iphente lami nomsebenzi lutho. But ukhona umama-ke uma ukuthi uthi uyamfonela-ke manje cause uthe inamba yakhe wakunikeza uMabura wenze njani? Uyamfonela umama i-response yakhe ithini? Ngamfonela umama wathi angizi izinto ngizoyilanda lapha kwakhe ikhona. Wathi nje angize khona ngizoyilanda. Okay, iyona ndlela asho ngayo leyo ukuthi hambe olanda iy'mpahla kwakhe. Akukho mhlawumbe ukuthi iy'mpahla uzoziposa noma nizohlangana endaweni ethile each and every time uzama ukufuna iy'mpahla zakho ukutshela ukuthi woze ekhaya? Sonke nesikhathi uhlezi ethi nje angize ngizoyilandela mina. Uhlezi. So manje ufuna ukuthi-ke sikusize? Ngifuna nje ningisize ukuze ngikwazi ukuthi ngithole into zami. Mhlawumbe nami ngizokhululeka emoyeni ngoba ngiyasaba. Yabo nje kungekho ngisho iphenti. Angazi ukuthi uzongenzani. Ayi, ngiyaqala ukudedwa i-episode ezisuka nje 5 minutes in defeated. Ulificele phakathi umama wazama ukumlwisa usisi wabaleka usisi washiya into zakhe amadokhumenti akhe ifayili yakhe iphendi. Okay mhlambe le number othi unayo kamama kulungile cha unginikeze inamba. Okay. 064 Ngicabanga imemezi ngizoyikhokha. Bangaze bayithathe lapha bamfonele. Ekamama le ngifuna eyakho uSibu kuqala. Ngithi yaSibu. Nayo Sibu. Dankie. Saze zakhala Nkosi yami. Jama ngisho ifoni-ke la yastaka-ke ifoni iyabona ukuthi ayibona ifake ey'ndabeni ngaka. Ngiyabonga. Ngicela ungifakele ama-headphones. Okay, senze kanje. Because wakubhlokha wena lo muntu asizwe ukuthi thina ngeke isangena kona inamba yakhe. Iyaringa impela. Hello. Hey Sibusiso. Yebo, sawubona ngikhuluma noba. Ukhuluma noMatifana mfethu ngila kuMjolo Show. Manje mina
ngingena kanjani ngomjolosho lo? NginoPrithi la mfethu owakamazibuko nangu lo wamthembisa umsebenzi kade uzuthatha iCV yakhe eshefiwe. Efethu la ngicela nje ukuthi ngike ngalowo muntu lo ngihlangane nje naye. Awuhlangani kanjani ngoba phela izinto zakhe zikuwena i-document iphenduka salenzani uyalinuka ngoba phela ngithi alibuyanga. Bese ngikhumela amasimba ke phela bese ngijwayele ngoba ufungifonela bese efonini yami ngiyilalela ngizongikhumela amasimba ngijwayele njalo. Loyo ngamnikeza ngilalela phela ngikhuluma nawe phela. Ngamnikeza lo inamba kankosikazi wami ngathi awumfonele uthini. Yabo? So befuna ukuthi ilokhu njani into zakhe akafonele yena. Yabo? Angifuni ngisuke nje indaba yestress. Ufuna ngiqabelise nonkosikazi wami ngamblock ngoba ngifuna ukuthi ngiphume kuyena. Okay mfethu before ngoba ngiyabona ukuthi ungathi unolaka into zakhe uzozithola kunkosikazi umsebenzi ke siwuthathaphi because wamthembisa umsebenzi yethu awuphume mina mfethu ngikhuluma nawe kahle lana yaza ngini hawu lo mjida mfethu okay kushuthi asifonele yena umama acela unginikeze inamba yami yo Yasaba ke mina manje yasaba ngiyabonga sisi. Hello. Sawubona ma kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila ukhuluma noMatifana ma ngila kumjolo show ngikhuluma nje angiqale nje ngikubuza ukuthi ngabe ngikhuluma noma uThembi Ukhuluma naye ngihlanganiseni manje nemjolo show. inamba yakho ngiyithatha la kuPrithi ma lo akamazibuko uthi ufuna ukuxoxa nawe nilungise izinto because the last time nibonana kuphethanga kahle. uPrithi. Hey. Ungalinge ungitshele ngaleso sidindwa mina. Yabo leso sifebe leso esacishe sangichithela umuzi wami. Hey. Ngiyakuzwa ma kodwa sengisholo ukuthi ufuna nikhulume nilungise izinto nanokuthi ke kwakwayinto vele once off lo wayibona yenze. Ngikholwe ikuphi ukuthi kwaku once off. Ngikholwe ileyo nto leyo. But ama-document akhe nephenti lakhe uworried ngokuthi ukwenzani because mengabe ethi uyakudinga uthi akeze ekhaya manje uyasaba ukuthi mhlawumbe azokwenzana ekhaya why ningahlangani mhlawumbe emgaqweni nihlangane eThekwini etown noma kwenye indawo. Namanje ngisasho akeze azokulanda la emzini wami kula ekamereni lami umbhedo usandlaliwe usadinga yena azovetuza njengoba yevetuza kunyakaza imoto ubona ungaphandle ukuthi wenzani akeze futhi azokwenza la khona ezoyithola into ayifunayo. Wena ubona kanjani yonke lento mhlawumbe khona umuntu wakutshela ukuthi umyeni wakho wenzani noma kwayiqondanelwa awuvela uzambela uze uya ngakule park ababekuyona. Lalela ke ngani yami yabo thina abantu besifazane ngeke usiqede ifone yendoda yami ngitrackile yonke into la aya khona ngisuke ngibona yonke into. Kodwa izinto ke zikasisi sizokwazi ukuthi sizithole ma. Mhlambe before uphendula ngilokhu nje la ngizama ukuthi because asikwazi ukukhuluma nawe umyeni wakho mhlambe engekho la naye ayiphawulela ukuthi kwenzakala because ngizamela ukumfonela but akafunela utho olivela kuthina mhlambe uthi ngizama ukum-add acela ungibambele kancane. Hey aze kanzima shema. Ngiyalingwa. Lengane izongithunuka ngithunuka amanxeba edlule.
Ngiyaxolisa man, ngicela nje ngibambele kanjalo bandla. Sazama ukuthola lo mfowethu lo. Nakha. Manje ngishushelani. Mabura. Manje. Mfethu ngiyaxolisa ukuphazamisa kodwa phela uyalazi udaba u. Iliphi udaba engilaziyo manje ngifaka indaba engahlangene nazo. Awuhlangene kanjani Mabura cause wena mfethu wathatha lengane wathi ayize nama-document kuwena. Yafika ingane nama-document kuwena, wena wadecide ukuthi uyihlabe. Usuyihlabile-ke ingane yayo usawuthola umsebenzi. Nkosikazi wakho usethatha izinto zakhe manje akasafuni ukuyibuyisa. Isikhiphe kule nyova dem, yazi sila ngenxa yakho Mabura. Nginayo lengane la ngakukhulumisa nawe uma ungangikholwa. Ngithi ngichazelile nje ukuthi angihlangana nalo muntu befuna into zakhe akakhuluma nonkosikazi wami sithi yabona nje lento leyo nje into engasayizwisisi indaba yami naye. Bathi wena nje washaya isikelemu wena wathi lengane ayize kuwena ngani yafika kuwena ingane nakwenzo kwakwe enakwenza unfortunately wabanjwa futhi awuzange ubanjwe nje wabanjwa liphakathi. Ubhuti wami isidingo sokubuyela emuva ngoba into ngiyayisho futhi isimple ukuthi na ngamnikeza inamba yakhe yankosikazi wami uThembi lo lesigidi selentombazane sikhenke lezi ngazi manje silandelana nami silandelana ngobani nami yabona lento leyo. Okay mhlambe because uThembi ukhona on the line. Thembi uyamuzwa umyeni wakho? Ngiyamuzwa kodwa kusho ukuthi yabo lo Pithi usafuna indoda yami kahle kahle hayi ngoba efuna ama-document. Okay, Pretty ufuna indoda yami. Okay, mhlambe Pretty awuchazi ukuthi awufune yena, ufuna izinto zakho, awubatshele bobabili bezwe. Hey mina Sibu hayi ukuthi ngifuna ini wena ngikufuna senge-right wena kuphela nje ngifuna kubuya into zami bese kuba nephenti lami uqhubeke nomfazi wakho. Wavele ngangikunikela ukuthi ungifake emsebenzini kuphela ukwenzanga-ke lokho kulungile buyisana into zami kuphela. Anizwe nje. Ngikunika nje kuphela ngoba angifuna umsebenzi. Yebo baba. Baba. Indaba uthanda uhlezi njalo usihlale ukukhuluma njalo ngoba siyayikhuluma lento lena nabakhongi nomndeni yadlula lento lena manje lokho usibuyisela back to square one isithathu sibeke lento ethandeni lethu lento leyo ngoba ngingafanga nginikeze le ntombazane ukuhlupha la into zayo iphume endabeni yokukhuluma ngithi uyazi ngozwana nokukhuluma mina. Awuzwani nokukhuluma mfethu kodwa uyazwana nokulifaka ulifakile manje so njengoba ulifakile-ke kufanele uzikhiphe kule nto. Yona msonweni angijwayelile mina kabi yazi angicasule-ke mina. Awulifakanga mfethu? Ngiyakusukela mina siyakusukela indaba lokuthi buyele emuva iyo nto ngifonelelayo ngitshela ngomtshina wami musuke ungithuka mfethu yazi mfethu mina ngiyile kodwa ukuthi nawe ungithatha kancane nawe uzongifaka uzongitshela lento phambi komfazi wami ukuthi umfazi wami angithathe kanjani akekho umfazi wakho akazini ukuthi wena wadla ingane uyithembisa umsebenzi akayazi lo sadlula nje lapho mama azange lidlule ukuthini azange lidlule kuleyo nto sayikhuluma sayiqeda. Sadlula baba naye lo akamusu lokho enginaka nalo Pretty wakhe angaze lokho azongitshela ngephenti mina ngitshela lento enesikofu esinjengaphansi iyageza yona lento le. Manje meko ukuthi solibone nesikofu kwakumele ngilibone ngoba lalise emotweni yendoda yami kwakumele ngilibone. Hawu ungangitshela iphenti leli nawe Thembi nawe bangistress nawe ngokwakho indaba unganikeza umuntu into zakhe siphume indaba yokukhuluma osibonela yila abantu laba engangahlangani ngisho nabo yabo manje ngisabe ngiphumulile manje ngikhathele. Mayeze Themba baba akeze azolanda ama-document nephenti lakhe akeze. Why kanti kumele eze kakho straight ma why kumele kuze kube umuntu oza kakho sikwazi mhlambe lento ukuthi sihlangane somewhere sikwazi ukukhuluma ngayo. Sengihlangana nobanike nani ngoba nani khona nishaya ihlombe. Hawu cha nani khona nishaya ngisho ukuthi uhlangane naye somewhere ninikezana izinto. Mina mfana ngathi ungicinga ezibini. Uyakusaba nje. Uthembi. Baba. Indaba unganikezi le ntombazane ukukhuluma manje isithi ngizafike kwami.
Ngempela kodwa mama kumele usinikeze because manje yabona njengoba elokhu elibona nje uMabura nawe nje bangesithethe nje ngokwakho yazi bangesithethe uyangidina nje lento indaba usangilaleli manje uba indoda kahle kahle phakathi kwami Wena baba. buka wena uxabana nonkosikazi wakho uyeka umuntu isikhebe uyeka upriest ngeke ngisaba mina ukukhuluma nonkosikazi wami manje uxabanelani nomfazi wakho awuxabani ngani nalomuntu wamthembisa umsebenzi wathi igqe yakhe wahamba kwakumele ayisho angithi yona ihambile neka nje icansi labathandazi noma kephi siyathandaza siyanikela intombazane enjani yona mfana angijwayele nje mina kabe ngicela ukukhuluma nabo bandlu batshele ukuthi uyaxolisa ngento eyenzeka wawuyitshela ukuthi wena uzothola umsebenzi ayikuthembise wona umfana wakudla wakushiya kanjalo nabo bakhuluma nabo mina mama ngingasho nje ukuthi ngiyaxolisa ngalento eyenzeka futhi ngangazi ukuthi uzosibamba ngangitsho ukuthi nje into yalula yasuka kuphela bese ngifaya emsebenzini ngiphume kuyena phela nje into engicela ukusiza ngayo ukuthi ungibuyisele into zami ngomoya wesonto ngiphume kuyena ngoba angifuni lo nginifonela iloko nje ngikucelayo ngiyakuzwa ngicela ukuhlonipha umyeni wami kukho konke lokhu ngizohlonipha nje umyeni wami izinto zakho uzoyithola ngoba nami lento uma ulokhu ikhuluma ingivusela amanxeba ingivusela izilonda and futhi amanxeba ngivusela mangabe usahleli nephenti lami namadocument ami ngono nje ngitshela ngephenti manje ngitshela ngodoti ngitshela ngodoti wozowulanda udoti wakho wozowulanda ngiyabonga usho njalo ngizobana manje ngabe nenze into eqondile wena ubulisa into izozaleka kodwa nawe nje baba sibuye uyaqhatha nje thula wena noNdindi uhlangana naphi yonke indawo angamele ngithembisa umsebenzi lokuqamba abantu wena icansi labathandazi yazi ngimoshela isikhathi ngilona nikhuluma la umsebenzi awukwazi ukucela sibo yona sebo wangijwayele nje mina awukwazi nokucela like ungazi ubatshele la mina ngijwayele nje awukwazi nokucela simple uhluleka ukucela pretty ngikubonile ngakhalela cela ungihlabise ukhulumani yazi nomlomo manje ufaka iPad mina mfethu ufaka iPad now yena usungeliswe amenza uyamkhulumela lo Musa wakahlabisa wakhe nomusa uyahlabisa njalo nje intombazane enjalo awuyithandi ngane yami asizwe konkosikazi wakho ukuthi siyilanda nini iluphi usuku esingaqhamuka ngalo masolanda idocument nephenti lethu ngiyacabanga uFriday ngizobe ngikhona Friday siza kwakho noma singahlangana somewhere khona uzosithumelela ilocation ngiyacabanga ukuthi ngizonithumelela ilocation okay usithumelela ilocation ma size wathi niza kanti kuzoba cha phela somphelezela udadewethu njengoba eze kutheni usithembile ukuthi mhlambe khona into esingamenzela yona ngama documents senizondizisa amakhamera ke manje la emzini wami undiza amakhamera ke manje sizowashiya mama kamera ngephenti nje sizowashiya amakhamera sizofika nje siyithina sobe kungekho amakhamera kuzobe kungekho score sizokhuluma nje kahle zabantu abadala ngokuba sengiqedile lento enikhulumayo ngizovala isingo lami ngiphumule mfethu wena sibo mfethu manje so wenze ngathi manje awuyazi yonke lento noma ungekho kuyona wenze ngathi siyakusukela manje mfethu angithi ngiyachaza noma ukuthi sayikhuluma lento nomfazi wami yadlula lonto manje angazi indaba manje lo awuyikhulumanga ningane into wayenza wayiblock angani wayiblock ingane awuzange usayichazela nanokuthi okay sibo ngilalela angithi nami ufuna ngilaleleke uphi kumsebenzi wawuthembisa ingane the time uzuyishayisa umena nitophe emotweni bese ongeke indaba ukuthi ngisho ukuthi angizwani nomndaba lo ngikhuluma ngizokutshela ukuthi nangiphumile nje kuleyo nto kulungile phuma phela angithi asahlanganiswe yilutho uzothola into zakhe aphume mina kulungile sesikhulumile nomama ukuthi uzozithola into zakhe aphumenike lapho ngicela ukuvala ucingo lami manje ngisafunani kubaba sengithela ndani into zenu ufunani sifuna umsebenzi ukuthi njengoba lifaka umsebenzi yawuthola nje yawuthola ngithi njengoba wasokha ubaba
Iwona umsebenzi lowo. Angithi yena ayifuna umsebenzi, ayisebenzanga. Lalingadlali iqolo, yasebenza. Kulungile ma, shuthi Sophia Friday usithumelele i-location ku-WhatsApp kuyona le number sikufonela ngayo. Yebo. Hey, ethu. Lo mbhemu lo akafuni nokuyiphendula nje indaba yokuthi le ngane yawuthola umsebenzi. Angithi awutholanga umsebenzi. Angizange ngize ngiwuthole yena nje wefuna ukuyidlela mina nje umsebenzi. Hayi kodwa nawe. Kodwa phela wawufuna umsebenzi. La ngifuna umsebenzi, wenza noma yini nawe uma ufuna umsebenzi. Yo. Bafethu. So, shuthi fanele sikuphelezele uyolanda izinto zakho Friday uma kuwukuthi ngeke azashintshe lo mama. Sibone ukuthi uyazithola yini because udinga ukuthi u-apply nakwezinye indawo. Yani. Yabo le show ngathi inzima kakhulu manje iveza nabantu abafuna ama-CV ashefiwe. Sithi sifuna ukukhuluma nabo basilise. Le one lesikhuluma nawo manje ayikho neyodwa impendulo esinikeza yona iyasilwisa. Yabo. Lapho afethu kulungile sihlangane episode elandelayo.